Sobe sikhona ngalena kwendaba zoshaya khona. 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 Anobele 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 ngalena kwendaba. Sobe sikhona ngalena kwendaba zoshaya. anobele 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 ngalena kwendaba. Sobe sikhona ngalena kwendaba zoshaya khona. Sobe sikhona ngalena kwendaba zoshaya khona. Sobe sikhona ngalena kwendaba zoshaya khona. Konakele ngaphesheya kwendaba kude manikeni. Konakele ngaphesheya kwendaba kude manikeni. Konakele ngaphesheya kwendaba kude manikeni. Yobehlangene insizwa zishaye, yobehlangene amagosa ephelele. Yobehlangene insizwa zishaye, yobehlangene amagosa ephelele. Ofika uzobona wengane ukuthi ingoma idlala kanjani. Ofika uzobona wengane ukuthi ingoma idlala kanjani. Konakele ngaphesheya kwendaba kude manikeni. Sana baphendana bayibaseva manje kufanele ngithi bese ngisuma njalo mina ndanga zamashinga engathi yaqabashela ngasikhathi ihlengisama sivula ngaphandle ngasivula ngaphakathi ngasuma thumela bona bafana bami athi abasuma babethana bonke labo kuba ngithi ke kude maningi zindala zombili ufuna ukubona yebo washo wasuka lapho senkunzi indlela abantu amalunde maqedela busi ngithi sajina mina njalo ndanga zamashinga ngomsukulu kaBhosho lepha mzamabhulu bathi phihla amasinga amadala nyama ephele phela amasinga sekuye njalo umkhulu wami lo sebekhona njalo umalume wami bathi njabe ntofoto bathi kuthokozela kwenjabe kuyichazile zonke intombi zakomthetho konyama angithi futhi insizwa nentombi zami kuyaliya zikuyadla uhlebe kodwa mina umakeza netibe busiwe unyaka lezulu khona le mzini sihleba mana ngithi qhathwe phansi kwelakithi ejosini la iqhathwe khona intanga zamashiya wangisiza wa-Oscar Mphamasweni uyitetele idlaba namalungu bese ngisiza ngento kodwa umthathele zonke lezi inkunzane engenambolo uyigibela ngaphandle ngoba siyohlala siphila ngoyihlaba njalo kwangoma inkulu thina kwagqibela sinengoma. Ngithi njalo wethu ngile nkunzane encane engene iphindelela kulikhanyeko ngemasikandi festival kwelasehlubana angena ngayidlala ingoma yami emnandi maqede bajabula balengikulo aqinanga lapho intanga zamashiya into engadlulela le kuyi-Dr. D Second Music Festival ngizokwane eqhathile umkhulu kwelaseRichards Bay eMhlathuze Sport Complex afike ngayidlala ingoma yami emnandi awusisukwane madoda bekakhulu bajabula balengukulo ngithi ngitshela lezi indaba mngani wami ngiphethe bona abafana bami abancanyana abashaya ingoma emnandi enoshukela enambitheka angithi zonke lezi eyiphuma phansi kwamabanga asambeni bafana bami ngithi awukhuphuke wecelani impwami ncube bhoso lami la ngithi awukhuphuke wezothana impwankosi ngithi ebekhona njalo usabela umfoka kunene ebekhona umaphi umfoka Cimba ebekhona ulolo umfoka Mthembu ngithi ebekhona njalo uThabisa umfoka Nkosi ebekhona uThalendo umfoka Khumalo ngithi ebekhona njalo uBongilandi umfoka Mncube umzala wami ke lo ngithi ebekhona njalo uMelusi umfoka Mgasi ebekhona uAndile umfoka Dlomo ebekhona njalo usabela umfoka Khanyile ebekhona uLungelo umfoka Jobe ngithi hayi bafana bami kunjalo akusophinde kushintsha ngithi phela siniphethe ngesipiliyoni bafana nonke niyokhuleka lapha kithi ejosini
ngithi hayi kunjalo ntanga zamashiya ngithi phela ngidlala ingoma emnandi ethokozisa wonke umlandelo omculo kaMaskandi nawusayizwile nongakayizwi osayizwa ngendaba ngithi kunjalo kuzophinde kushintshe bafana bakithi kulonyaka ngithi ngikhona la kaBhazuka la ngikhona khona ntanga zamashiya ngithi ngiphethe yena umjeni kwagqumisa lapho kubasket ngimdonsa khona le kwelasemsini mina ngidonsa yena umkhahleli umphwasiwela lapha enkosini ebekhona njalo uBhazuka utata emhlekazi lapha edeskini nabo i-keyboard futhi uyachupha ngithi ebekhona njalo ungcophelezi umwagumede lapha esiginini ngithi kunjalo bafana bengithi akusawuphinde kushintshe nje kuyohlezi kunjalo ngithi kulonyaka bafana bakithi ngizonishiyana lezi ngithi ayiphinde ibonane futhi kwi-albhamu elandelayo lapho siyobe sisho kamnandi-ke sivuma ingoma emnandi kwazise phela iyona nto yethu vele esande ngayo beyasandanga ngomlomo ngithi awubambe ntanga kunjalo ntanga zamashiya kodwa sebevalile baba